Ye wona jikijiki, ngiqala kafisho, owani umsindo? Hawu kodwa mzala ngithi ngifaka ama-spice nje khona izothi ukuba mnandi ingoma. Usuwajwayela kabi ukutona. Esonto nje le ngoma utona utonani. Wema ingoma. Nalama tax nkosi yami. Eh mntakama nginezwi nawe. Mana kancane ke bhuti wami. Mntase, ngisacela bandla ungibelahle ijuba lami ulifake efrijini ngoba lizonakala. Ungigade nobhoyi nkosi yami angagangi ngemali bhoro yami. Biza kabi nje. Khohlwa ukuyifihla. Sharp. Ha. Ya bhuti wami uthini? Hayi bengithi ngizokubuza indlela kodwa naye sengiyayibona. Ukamumphela ungikhumbuza usikhinkili. We Jabulani, usulalelile i-album kaNomfundo Mo? Eh eh bengingakayilaleli-ke yazi. Bopha! Ya bese ngiyilalelile imnandi yazi. Uyayazi into emnandi. Iphi ingoma oyithandile? Bafa ngithi uyazi ukuthi ngashonelwa ubaba. Ngizoyidownloada kwamanje. Awungiyothatha ifoni yami. Ongenayo i-album kaNomfundo Mo ngizomdabula. Hey we Jabulani. Lalela nginaka iPhone copy phela sengithole ne-iPhone. Bathe i-student Student sale. eh i-student sale. Awukwangcono sekubongela. Yebo. Sengizothuma nosile inyama yenhloko. Bye bye. Oh, look how cute you are on that phone. Ye wena ntombazana awuzwaphi kuthiwa indoda umzulu i-cute. Oh, okay, ke. U handsome. Maye, ngalikhuza lapha zini. Ye wesini. Ya. Awukhuze le ntokazi ngingaze ngiyidabuke. Udabula isinkwa. Awu kodwa bo mami, naze nabahla nime lapho phela. Hey bhuti awume sijahile. Engabe kukhuluma itropic akuzokhuluma imfulamfula. Uthini? Hayi ngithi ngoba nijahile ngizonibona uma senibuya. Hey angisawufuni lo mqhele wami. Sengifuna lo. Mana-ke nsizwa ububuzela hlampe inani noma hlampe iprice yawo lo mqhele. Angibuzi ngiyakutshela. Sekuwowami. Ungijwela wena. Mana-ke mana-ke ungathi uyakufanela lo mqhele. Nayi impunga bo. Mantini. Yep. Manje awungitshele. Ngempela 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 ufuna ukungiqhatha nedlozi. Ungena kanjani ehostel ugqoke iblue? Ndingenile kakuhle. Ikhona ingxaki. Ntombazane, awungitshele. Uyakwazi nje ukuthi ube umuntu kancane. Kancane nje ube umuntu usike siqathaza lesi sixhosa sakho. Ngiyakhona. Oh uyakwazi. Uyakwazi ukukhuluma isiZulu. Ngiyakhona. Oh, yini eyenza ukuthi namhlanje ufike ungigqokele ibhuluke nje ungigqokele amabhuluke amanika nje? Cause ngiyathanda. Angithandi-ke mina-ke. Ngithandi nje sidalwa. Bengisacela nje ukuya lapha nelumini yami ngihambe ngiyokufunela iphinifa ukuze uzokwazi ukugqoka kahle. Ube umfazi ntombazane. Iphinifa? Yeah, ungathi iphinifa. Iphinifa. Hawu. Kuye kulokhu uphapha la ungathi Sure. Ubuhle bothando obungisondeza kuwe ntombi kunjani? Angikho right. Hawu ntombi yini udliwa yini mama? Uzwidi uthi akangithandi bengigcoke ngakhona ufuna ungifunela iphinifa. Ay, look at you. Look at you. Look at you. Wow. Mina ngiyayithanda. Buka umuhle kanjani. Uyayithanda? Yes, ngiyayithanda mina uyancomeka. Uyazi ke uyangifanela mina nawe futhi siyamesha. Oh, lapho nje cela silungise mina nawe into engeke ibe khona. Ngiyazi ukuthi uyangithanda kancane ukuthi usaba ukusho. Bambe nje la bambe la nawe nje uzwide uyeza. Hey Mbelu, eh, suka la. Eh, Suka, suka. Oh, Eh, Mbelu, suka, suka. Uyaqina lo mfana. Eh, Waqhamuka namhlanje egqoka amabhantshi wenze njani? Lalela ntombazane. Laphana iphinifa ngikuthole ngicabanga ukuthi eh sawabeka laphana endlini kaMkhize ngejadu. Ngicela sabe selanda. Cha umile iphinifa Ungathi yini? cha umile hey hey. Mantini, uqina. Inyama yenhloko imnandi yazi. Inyama yenhloko, nyama yenhloko, nyama yenhloko, nyama yenhloko, nyama yenhloko. Ndoda. Wena man.